Thank you, Holy Spirit. Right. Verse number 2, take it. Enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe ngokombusi wamandla omkhathi. Qala verse number 1. Uniphilisile nani enanifile. Uniphilisile nani nani njani? Enanifile. Because ngenkathi uSathane efika ethatha umhlaba, abantu abaningi bamukela indlela. Cela nibambe kancane. Abantu abaningi bamukela indlela zika Sathane kunezindlela zokulunga. Amen. So baphila ngama rules kaSathane kunokuphila ngama rules okulunga. Amen. And ke iBhayibheli ke lasifunda khona kwincwadi yabase Ephesians lithi uJesu mayifika wankhipha emandleni kaSathane kusho ukuthi wasusa ubukhosi buka Sathane wanfaka ebukhosini buka Kristu. Amen. Hallelujah. Ngoba ubukhosi buka Kristu kubukhosi obusebenza against ubukhosi buka Sathane. Kodwa ke sizongena lapho sithi khona akukho lula ukulwa noSathane, kodwa kulula ukukhanda umngane naye. Angiqale phansi. Akukho lula ukulwa noSathane, kodwa kulula ukukhanda ubungane naye. So ngamanye amazwi kulula ukuba ne-friendship noSathane nokuba ne-courtship noSathane ukunokuba ube ne-war, ube ne-victory noma ube ne-triumph against him. Okay. Qhubeka. Siyafunda namhlanje. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezenzo zenu. Uniphilisile nani nanifile. So ngamanye amazwi beningabantu abahambayo nihamba niye emadrobheni niphila impilo yenu nemsebenzini nikhula but beniphila impilo niphefumula kodwa benifana nokuthi nifile ngoba niphila ngaphansi kwamandla kamoya wokufa ngoba uSathane umoya wokufa ngoba uqalekisiwe. Hallelujah. Qhubeka. Enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe ngokombusi wamandla Ngokwalendlela yaleli ngokwalendlela yalelizwe. So ngamanye amazwi mawuphila nje impilo yakho uyiphila uphila ngendlela yalelizwe okwazi ukuthi ungaphansi kwamandla kaSathane. Hallelujah. Uma uphila ngokwentando yomhlaba ungaphansi kwamandla kaSathane. Hallelujah. Until kuze kube ukuba wamukele intando kaKristu ila khona wena uzokwazi ukuthi ushintshe ube umuntu osephila impilo yokuphila ngoba uma ngabe ungenayo uKristu usukuphila impilo yokufa ngoba noma ungafa uyesihogweni kanye nawo uSathane nayo lindwe ijudgment yesibili. Amen. So kubalulekile ukuthi usindiswe. Wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. Aphile kuwe, akufundise indlela yokuphila. Akufundise ukuthi kwenziwa kanje, ukuthi kwenziwa kanje, impilo iphilwa kanje. Amen. Hallelujah. Ingozi ke sinayo abantu abakubhanqa konke oDavid. Amen. Hallelujah. Abantu abakubhanqa konke ukwakulelizwe nongakhona ukwakulelizwe. We don't do that. Amen. Hallelujah. Siphila ngomthetho kaKristu. Uma singawazi siyawulanda. Siwulande, siwufune, siwufunde futhi. Amen. Ngoba umthetho kaKristu yiwona wenza ukuthi masithandazelo siyamukela ideliverance. Kodwa umthetho kaSathane uphikisana naleyo deliverance. Ngoba uSathane akamfuni umuntu owamukela uKristu. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. uSathane akazwani namakholwa kodwa uyabathanda abanyawo zabo igama lazile. Jesus. Amen. Right.
Qhubeka. Ngokombusi wamandla omkhathi ongumoya osebenza kubantwana bokungalaleli. Umoya osebenza kubantwana abangalaleli. Kushosho ukuthi ngamanye amazwi ungalaleli kuyimkhiqizo yesifundiso sika Sathane. Ushalema. Sanibonani mabhuyeni. Hallelujah. Sanibonani mabhuyeni. Hallelujah. Ya usungathi ke manje kancane nteno Thixo. So ngamanye amazwi mfundisi uphumla ukulalela kwenza ukuthi uNkulunkulu emnkulunkulweni bakhe abe muhle njalo kithi. Jesus. Amen. Hallelujah. Ngoba awukwazi ukuphila ngencwadi yamahubo ungayena umuntu olalelayo. ngoBhayibheli lithi incwadi yamahubo incwadi yabhalwa umuntu owayemlalela uThixo futhi emthanda uNkulunkulu eyithanda izimiso zakhe. Hallelujah. Khona bazalwane, Jesus. lelizwe yathi ngajabula lapha bethi ke bangisiya endlini kaJehova. The very same man ebhala lapho hey le ndoda yayimthanda uNkulunkulu ebini emzimeni ebomnandini. Mawuze umuntu ehlabelela ethi ebunzimeni hlale ngomhleli uhamba nami noma kunyama uyabonelela uJehova ubaba lento nje ukuthi uyabonelela uJehova baba wami umiphila kuwe. Uyakwazi ukwahlula imfundiso ikaSathane kodwa ukwazi ukuzahlula mawungazi uJehova ukuthi uyaphila kuwe. Hallelujah. Ngoba webazalwana akasiyena uNkulunkulu ngoba nakho sesifuna izinto kuyena. uNkulunkulu noma singayidingi izinto kuyena kodwa uThixo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngoba we have turned to be abazalwane abaya kuye ngoba siyofuna into yakhe ethile Inkosi yami. azosipha yona. Hallelujah. Kodwa wemzwakhe kufanele sibe ngabazalwane ungalakaleli utho nje. Mhlawumbe uyihambele endleleni uthi ngimfumene uJesu. So hlala naye hlala naye solo namhla naphakade. Uyazi ukuthi njengoba usibona singoza umqolo nje kanje bayibuza ukuthi siphila kanjani kanti njalo sinanta so uSathane akamfuni umuntu olobufakazi ngempilo yakhe noNkulunkulu akamfuni. Manje kwenzeka into nje kwenzeka into kuwe yenziwa uThixo uSathane uyafika ezolwa nawe. Jesus. But iBhayibheli ngelithi laba bathi uNkulunkulu baphiwa amandla amasha. Hallelujah. Nabakwazi ukuhlala balinde bomzimeni balinde kumnandi balinde kunzima uyabapha amandla amasha. Yes, Jesus. And mase baphiwa amandla amasha bandiza njengeinkosi. Oh, Jesus. Bandiza njengeinkosi. Let me tell you something. Uyazi ukuthi uSathane uthe mayifika waqale wabheka abantu angathi bayingozi kuye. Waqala ngabo bonke abantu abanogqobo washaya abantu abanogqobo. Akekho umuntu ogcotshiwe ongakaze alingwe ngomendo.
akho umuntu ogcotshe ungakazalingwe ngomendo ungakazalingwe ngomendo awunalo ugcoba hamba uqala phansi Oh, Jesus, hallelujah. that is why bakunikeza umendo uyazi usathana phinda uhambe uyolala entabeni ngeke uyolala entabeni usushadile ngoba indoda izonqaba izawuthi ngikufuna embhedeni athi uNkulunkulu ngikufuna entabeni ithi ndoda ngikufuna embhedeni athi ngikufuna entabeni umbhede intaba umbhede intaba umbhede intaba umbhede intaba akuhlangana. Oh, Jesus, hallelujah. Yingakho njengamanje abantu abazosurvive kwiministry abantu abazohamba singularly Oh, Jesus. uma indoda yakho ingamu-understand uNkulunkulu wakho usenkingeni Jesus. uma uwife Hallelujah. uma uwife angamu-understand uthixo usenkingeni Oh, Jesus. ha funa uzothatha uwife noma uzothatha uhusband umtshele ulalela-ke mina ngiphila le mpilo that is why kunjalo usathane ufuna yonke into angayisebenzisa to make sure ukuthi wena uliphumelelisa icebo likaThixo usathane ufuna yonke into angakubamba ngayo ukuze icebo kaNkulunkulu lingaphumeleli ukuze intando yezulu ingaphumeleli but ngifuna ukutshela ukuthi awubambelele kuThixo mani Oh, Jesus. awubambelele kuNkulunkulu awubambe umphetho wakhe bambelele kuyena kuvuma ngavuma ubambelele kuye Yes, Lord. kumnandi ngekho mnandi ubambelele Oh, Jesus. noma ngabe inyawo seyiqinile ibambelele hayi babambelela nohana bambelela kunzima Oh, Jesus. Bible lithi uphenina wayemhleka njalo mabenyuka le ntabeni athi uyokwenzani lo kanti babengazi ukuthi ilanga anyuka ngalo ilanga kuyokwenzeka ngalo isimanga Oh, Jesus. ngoba umbuso walelizwe ucabanga ukuthi sewaqeda ngathi kodwa akaqedanga uJehova usekhona emakholwa akho ukuthi akaqedwa ngami emakholwa akho ukuthi akaqedwa ngami akaqedwa ngami noma umbuso walelizwe ngivukela akaqedwa ngami ngoba iBhayibheli lami lithi uma umbusi uma umoya wababusi wenze njani wena yenze njani uma umoya wababusi wenze njani wena yenze njani Ungayishinda. funa sibe ngabantu abavuka ebusuku ngo-12 umbuso uvukile wama ngey'nyawo uze ukuthi yabona-ke manje isitha sivukile uma ngey'nyawo ebusuku uvala umnyango uvala amawindi uzwakala ukubula ebusuku endlini wena Jesus. wasakapha Hallelujah. Jesus. kubula endlini wena kubula kunyakaza omakhelwane bacabanga ukuthi unenkinga umemeze uthi dwala yela ngifela ihlabelela izinto ayihlangene ayilungi izinto zingalungi kodwa ayihlabelela ngoba izinto zingalungi ingahlangene ubise idwala ulimemeze ekhona amadimoni kombuso walelizwe ekhona usathane Hallelujah. Yes, Lord Jesus. uwe ngiyakhosela kuwe kuvuka nosikwiza ngalela wini kuvuka sikwize la wini walela ngifela uwe ngiyakhosela ku
awuhlabelela ngoba uenjoy isimo, uhlabelela ngoba uphehla ubulingane. Ngoba uMongcwele mayingena kithi simamukela, sibhabhadiswa ngoMongcwele, samukela ingane encane ekhuliswa ukuya kwethu emthandazweni. Mama sibona sifunde iBhayibheli siyam. Damo sifundizwe senze njani? Damo sithandana senze njani? Siyakhulisa ingane eswini. Ubula msuku wa12 uthi bawo kuyabheda kodwa ngiza kuwe. Ungabi nabanye abantu nibe babili noNkulunkulu. Uthi baba kuyabheda kodwa ngiza kuwe. Umbuso lezi ungivukele kodwa ngiza kuwe. Ngizofuna amandla. Awuyisho lento kumnandi uyisho uyakhala. Kwehla inyembezi hlangana namafinyila. Vela wasulu ngoba wedwa. Uthi ithali sithani mas. Uzwa ngathi amadola ayaqina namaqakala ayaxeka. Uhlale phansi. Hlale phansi. Hlale phansi. Umbekele esinye isitulo naye ngapha. Give me a chair. Umbekele esinye isitulo nibhekane. Uthi baba hlala lapha. Uthi baba hlala. Hlala uNkulunkulu. Ngithethe indaba. Ngithethe indaba. Ngibika udaba lami. Bese uthi thili mazitha mazi. Ngoba yona language angathi uyizwa kangcono uThixo leyo. Thali mazitha mangandiya. Hili mala adusha thaba. Khalibali khakhathithi makakuya manje. Oh Jesus. Ngenkathi usho njalo uzoyizwa into engathi kuzungezile. Kuba ngathi kunefu. Bese uyamtshela ukuthi uNkulunkulu kunje la ekhaya. Ngihlusha womakhelwane ngithakatha usibanibani. Kodwa uNkulunkulu ngoba uthe ngithethe indaba. Yes Lord. Umtshela baba ngiyahluleka uma ngingedwa. Ingakho ngifuna wena. Nibabili njalo ngifuna wena. Enhliziyo Inhliziyo yami. Una wena ngifuna. Ngifuna wena. Uvalile amawindi akekho umuntu okulunguzayo. Nekhethe ngiliva ninobabili noThixo. Umtshela lonke udaba lakho. Uyathi baba ngiyahluleka manje akusavuma endleleni. Akusathandazeki uNkulunkulu. Angithi manje awusathandaza uyamtshela. Jesus. Ilamazitha. Thali mali azia zi. Ila kadusha talabasi. Lili makadusha timakada. Ebese liyaqubuka izwi liyakhuphuka izwi. Uthi zizinda nganganga nguya. Yes Lord. Phila balakatosha thapapapa. Jesus. Ninobabili endlini. Akho umuntu omunye. Hallelujah. Yes Lord. Uqala ugqiza amathi, ugqiza amafinyela ungabi nandaba. Uthi zalima ziya. Zila malakadusha telesia. Zila labakadusha. Alabalakadosha. Zila bakadusha. Zila adusha teke. Zila lala ateles. Zila bala adusha. Uguqa phansi ngamadolo uthi emhlabeni angithi ubukhosi bakho namandla akho uyawakhohlwa
usuphakamisa wakhe amandla ukuze umbuso walelizwe phelelwe ngamandla usuyasho uthi emhlabeni nase ngaleso sikhathi usuyashona ungawakhohlwa lamagama uyinkosi uhlabelela amadimoni akhona ahlaselile izinto kayivuki kayilungi kodwa uyamtshela ukuthi uyinkosi uyamtshela ukuthi ubaba uyamtshela ukuthi uNkulunkulu uyamtshela ukuthi uyinkosi Hallelujah. ulalazila abantu Jesus. Oh yes, Lord. umtshela izinto zingavumi ekhaya usathane eshayile izinto ekhaya izinto zimahlapha kodwa uyamtshela Yes, Jesus. Hallelujah. his heart maphathi telekete papa Yes, Lord. mawuzwa ngathi amandla omthandazo ayaphela bese uthi amandla ngiyawadinga ukuba uma ngingedwa uyabona ke lo mhlabelela mawuhlabelela uguqe ngamadolo ngephisani bafana bami ama-keyboard mawuhlabelela uguqe ngamadolo uma wake waguqela ithongo lakini waguqela umsamo wakini uma usuguqela uJesu kanje amathongo akini ayahlehla kuhlehla umsamo wakini kuhlehla ithongo kuhlehla umoya wabantu abadala uhlehliswa ukuthi iwundlu yilalashi sethatha off iwundlu Oh, hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Jesu wamamandla Hallelujah. Jesu wamabandla imfume no Jesu uyabona sikhona isitha sikuhlasela kodwa ube nento ethi uNkulunkulu mkhulu kulo Sathane
Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Can someone shout Jesus? Jesus. Shout Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Thandaze phakathi nobusuku. Ingane ayinayo imali yokuya esikoleni. Mali yempuphu ayikho. Uhletshwa ngabantu, uhletshwa ngabangani. Uthi zilimazi. Limazithali matalisa. Ilimalazithi mama. Titikai mai atu. Tala lazita tama. Ilala azuta libalikatusa. Lizasuka izulu phezulu lahlala la ulibiza khona. Ushalamaya. Oh, Jesus. Ulalethi bada. Oh, yes, Lord. Azilili atai. Yes, Jesus. Ilala zithali. Yes, Jesus. Usha. Ilala. Ilale zithali mama Oh, yes, Jesus. Protocol, remove all my things. Arekatosha tepali adishata. Oh, Jesus. Yes, Jesus. Zithi zikhona izinto kodwa silimemeze wona. Zikhona izinto singalungi, izinto singavumi. Kodwa iwundlu silimemeze. Esishayile usathana kunjalo. Oh, Kodwa Jesus. singakhohlwa. Hallelujah. Singakhohlwa. Yes, Ngoba Jesus. mkhulu ngakithi kunalo wosenzwe. Ngoba mkhulu wangakithi kunalo lo wose. Uma bese into singavumi. Let's stand and song simela song. The whole church come and stand here. Salama asha ngikhandela udonga la. Simela sonke simela.